Ngesikhathi ngisakhula uma wanolaka uma wayehleze ethetha ngaso sonke isikhathi wayethi mayithetha ngangiye ngiphume ngihambe. Manje lokho kwakwenza kube ngazi ukuthi ngingane ehlaza kanti isitalo sami nje ngangazwani nomsindo futhi ngangamfuni mina umuntu othethayo. Umuntu nje onolaka angizwani naye. Ngalo ndlela ngangitshela ukuthi uma ngike ngakhula ngamdala ngeke ngihlale naye. Ngebhadi ke uNkulunkulu washeshwa wamthatha. Ugogo wayevama ukusixoxela ukuthi ugogo wakhe wayengamfuni umuntu othethayo. Wawuthi uma uthetha exoxe ethamba uthethela ngaphandle komuzi ngoba wethusa amadlozi. Idlozi liyabaleka makuhleze kunomsindo egcekeni. Ngalo ndlela ngangiye ngibuka ukuthi ugogo kushuthi ugogo wakhe umuntu wayethanda ukuthula nokuthi ekhaya kungaxatshana ngoba vele nathi sikhule sazi ukuthi uNkulunkulu akahlala endaweni enomsindo kanjalo nedlozi futhi liyabaleka endaweni la kuhleze exatshana khona. Namhlanje ke ngithi ake ngikhulume ngalensizwa lena inkosi yasePhakameni ngixolise nje ukuthi ngalensizwa kodwa inkosi yasePhakameni incoyincoyi. Mina ke ngibalelela bonke oShembe akekho uShembe engamlaleli bonke uShembe nje ngiye ngwavule amavideo akhe ku-YouTube ngimlalela ukuthi uthini ngoba anginayo lenkolelo ukuthi inkolo ipolitiki mawulalela othile fanele ungamlaleli othile. Ngangiye ngikunothise ukuthi le indoda eyithobe ngendlela eyisimanga yonke into eyikhulumayo ikhuluma into obonayo ukuthi ngaso sonke isikhathi inokuthula. Ibandla lakhe ke angaze ngilizwele umsindo akaze ngizwe futhi kuthiwa abantu abakhonza khona sebengene engxabanweni noma mhlambe bathukwa noma benzani nje noma bathuka abantu. Akukho engake ngabazwela khona noma ke ngiye ngisho ukuthi ngazini ngabo kodwa nje ngikuthande kakhulu ukuthula okukulela bandla ngoba ibandla elingenazi inxoshunxoshu. Ngiyengikholelwe ke ukuthi uNkulunkulu endaweni enjeyana uyahlala. Ngike ngalalela ke sengilalela nje umprofeti Isaiah Shembe ilapho engibone khona ukuthi kushuthi ngempela umoya kaMprofeti Isaiah Shembe ukhona laphana ePhakameni ngoba senza ePhakameni uba iphindele ePhakameni ekhaya ePhakameni ngoba sengiqedile umsebenzi wami ebengihambe ngawo. Ithi ke manje na amathambo ami ahamba konje ePhakameni emzini ngobusanyaziswa ngoba izwe lisazasanyiswa kodwa umsongo indawo engosanyiswa ePhakameni awunakusanyiswa umsongo ePhakameni wona kodwa zonke izinto zizawunyakaza emhlabeni zizofika endaweni yazo kodwa umsongo ePhakameni awukuthinta yona ke ushawulala amathambo ami. Kule video ke noma ingaphelele nje ngoba nginqamle phakathi kodwa la umprofeti Isaiah Shembe ubekuveza ukuthi kuhamba vele ziguquka izinto kodwa eguqukeni kwezinto yena wayicelela yena ukuthi akafihle ePhakameni. Ithi ibiqhubeka le clip ngoba nginqamle phakathi ithi amaNazaretha asePhakameni engasuka ePhakameni noma seyisuka inxushunxushu noma ngabe kukhona bazobalwisa okungcono abafele khona ePhakameni. Ngiyayithanda ke leyo ngoba ukuvezile nokuthi noma ukhona umsindo usuka kodwa ePhakameni umsindo ngeke uzubebekho. Incoyincoyi ke mina angaze ngiyibone itika noma amafoto anobuso bayo kodwa nayo ingomunye boShembe abakhuluma izwi engilizwayo nengilalelayo ngoba ngiyamthanda mina uShembe osifundisa ngoNkulunkulu oJehova.